Hello? Sure, sister njani? Yeah, sister. Kubuza Transnet la ngifonela khona. Sikhuluma noNdlebe Chesterville mfethu. Ngalethi CV yami la apply mfethu nangangiqasha and kabili ngami CV yami. Ilapho nasemaphoyiseni. No, bengifuna ukucheck ukuthi iCV yami isakhona yini. Ngifuna ukuyilanda. Awazi noma isakhona ama-CV yami wagcina. Niwenza nama-CV yethu kanti? No, phela nama-CV siwenza ngemali. Mina le-CV ngayenza ngemali sister, ngiyayifuna i-CV yami. Awathathe wena. Kodwa wena obamba ama-calls. Sis, ngicela i-CV yami singalodi sibanga into ebheda. Yabo le mali ngifona ngayo ethi ngikweletile. Samele ngikhokhe ethi ama-SLC. I-CV yami imali yayo kuyenza ngiyikweletile ngayiprinta ngemali. Samele ngikhokhe leyo mali engangiyikweletile ngenza leyo CV. Kumele ngenze enye i-CV manje leyo yokuqala engayenza ingakasebenzi. Ngine-CV esebenzayo mina ehleli lapha engayisebenzisi. Ngoba nama ngisebenzi i-CV yami futhi ayisebenzi. Akusasebenzi yonke into ke manje. I-CV yami ayisebenzi nama ngisebenzi. Ngicela i-CV yami sisi. Ngifuna uyifaka kwenye indawo. Uma ungakwazi sisha ungakayivala ifoni nje becela uzame ungifonelela na ku-1011 emaphoyiseni ungicele i-CV yami nakubona. Ngingajabula kakhulu sithando. Ngiyeza manje. Le mali engiza ngayo lapho ngibolekile ngicela singaxabani mengifika lapho. Hayi singadlala nina phela ngeke. Niwathathelani ama-CV a-over? Niwathathelani? Ngoba ngabe niyathatha 10 mina ngifuna 10 niqashile abantu abawu10 nimosha ama-CV yethu. Ngiyayifuna. Hey. Angikhathali ngisho ungabiza uVan Hoogban ngifuna i-CV yami nizoyiprinta. Ngiyayifuna. Usho ukuthi lapho akakashoni umuntu. Akugula umuntu. Aningibizi ngani pho? Hayi ngiyayifuna. Hey.